Amen. Hallelujah. Ngiyanibingelela ke ngani zakwethu, ngiyanibingelela bafowethu in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Amen. Amen. And we bless God bafowethu for his manifest presence. Siyambonga uNkulunkulu ngokuba sebukhoneni bakhe. Hallelujah. And scripture imbhalo engcwele teaches us that uma sisebukhoneni bukaNkulunkulu, when we are in the manifest presence of God, God shows himself mightily for us as well as on our behalf. That's the God esimkhonzayo. I remember I attended Sunday school, we would have said, what a mighty God we serve. Hallelujah. What a mighty God we serve. That's the God that we serve. Amen. Simbonge uNkulunkulu bafowethu also ngomona anawo. Hey, we serve a jealous God. He is zealous of us his own. And we have a reason for that. Ngoba uNkulunkulu, he gave us his own. He gave us his son, which is one of a kind, not just any ordinary type of a son. Amen. And it is in Christ Jesus, therefore, that we enjoy forgiveness of sins. It is in Christ Jesus that we enjoy reconciliation. Hallelujah. Where God reconciles man unto himself. Amen? Amen. It is in Christ Jesus that by his blood, God entered into a new covenant as God with man. That God in person, uNkulunkulu qobo lwakhe. Amen. Angene nomuntu esivumelwaneni. If it wasn't for the blood of Jesus, ukube bengeyilo igazi likaKristu Jesu, ukube bekungegazi likaKristu Jesu, there would not have been ngaba ibanga khona isivumelwano uNkulunkulu angena kusona nomuntu. Amen. Aw, Pastor T, God Sanctuary Family Church, awusipha phela amagaba ntshintshi evumelwano uNkulunkulu angene kuzona nomuntu. Hallelujah. Hey, uNkulunkulu esimkhonzayo unomona bafowethu. uNkulunkulu esimkhonzayo even within scripture yethu. Uphumelo bala 9:9. uNkulunkulu comes out into the open and declare his love for you and I. Hallelujah. God declares his love for the workmanship of his hands, for the sheep of his pastures. Mesebeki condition encane at if and only if you turn away, upenduka endleleni zakho zobubi, ubuyele kimi. Amen. uNkulunkulu bafowethu uphumelo bala ekhuluma nomuntu wakhe athi angeke ngikushiye. I will never ever leave you nor forsake you. Ezona uNkulunkulu uthi ngeke uNkulunkulu la asikhuluma inzwabethi bafowethu. Hallelujah. Kukhuluma uNkulunkulu in person uthi angeke ngikushiye futhi ngeke ngize ngikulahle. I will not leave nor forsake you. Athi uNkulunkulu ungakukholwa lokho ngizoze ngiyongenela ngisho embewini yakho, your children. Amen. I will refuse that your children beg for bread. Ingane zakho ngeke zigcwala umgaqo begging for bread. Hallelujah. Ngiyanqaba mina Jehova ukuthi ingane zakho zihambe ikhongozela zisine ebishi, zisine lama tourists kujijelo 5 rand no 10 rand. Amen. Zincane engabe zenza izinto zomngane zidlala nezinye izingane. Hallelujah. uNkulunkulu uyanqaba ngathi. Amagqaba ntshintshi lawa bafethu, these are snippets. Hallelujah. Of the God, the mighty God that we serve. Hallelujah. Singelibaleke bafethu kumbonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu. Okungaye thina uNkulunkulu ubuyisene nathi singabantu sisesemhlabeni. Hallelujah. Okungaye futhi sithethelelwe izono, we forgiven of our sins. Amen.
okungaye we are even counted faithful sibalwe nabangcwele beyizolenda amen sibalwe nabangcwele sabalwa nabantu uNkulunkulu angabathemba ngezwi lakhe nangegospel hallelujah we are counted faithful uNkulunkulu wasibeka ebandleni lakhe to preach this gospel to be instant in season and out of season hallelujah aslan hallelujah we are ready in season and out of season because we speak the word hallelujah the double-edged sword of the Spirit of the Lord iyona yenza umsebenzi yithi amen simbonge uNkulunkulu also bafowethu ngomoya wakhe the Holy Spirit amen because it is him the Holy Spirit nguye umoya oyingcwele who enables us who capacitates us to partake of the realm and the culture of the Spirit of God in a language that God understands. Hallelujah. Kungayo umoya oyingcwele lapho senziwe khona sakwazi ukuthi sihlanganyele ebuNkulunkulwini bukaNkulunkulu while we are still thina in the natural but uNkulunkulu usiphe lelo thuba that privy yokuthi sihlanganyele kanye naye ebuNkulunkulwini bakhe hallelujah size futhi sifunde nosiko la kwaNkulunkulu sifunde usiko lokuNkulunkulu sifunde usiko lobuKristu ukuze when we talk about priesthood the royal priesthood Nkosi yami sibe nokuqonda okuphelele hallelujah awusiyambonga bafethu uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu ngomoya wakhe oyingcwele you know to be enabled bafethu to be capacitated to be set apart by the Spirit of the Lord himself man who enables and empowers you to do extraordinary things which otherwise on your own you wouldn't be able to do them. That's a privilege. Hallelujah. That's a privilege. And that tells you, you are God's apple of the eye. And time and again, bafowethu, zithi this and declare mina I am God's apple of the eye. Ngisentlamvini yeso kaNkulunkulu. uNkulunkulu nomona ngami. Hallelujah. Singeli baleke again bafethu ukumkhonza ukumbonga uNkulunkulu nge-theme asiphe yona, i-theme ka-2024. La uNkulunkulu esibizele khona in the upper room. He summoned us into the upper room and said, God Sanctuary Family Church, for the year 2024 going forward, I am launching you for the entire year on the book of Yeshayahu the prophet. Amen. Amen. The book of Isaiah the prophet, chapter 43. And I'm launching you on verses 18 to 19. Hallelujah. But you will preach on the whole chapter of Isaiah and even the entire book of Isaiah. Hallelujah. Let's launch our uNkulunkulu bafowethu, and we are as capacitator. He enables us that we deliver proficiently on this mandate. And that is why that we don't cease to pray. Asiye ukuthandaza. Ngoba ama-assignment kaNkulunkulu awasebenzi nge-experience. Ama-assignment kaNkulunkulu awasebenzi nge-education. Ama-assignment kaNkulunkulu especially asebenza ngesambulo uNkulunkulu akunika zona as his stewards. Hallelujah. When you are a steward, umphathiswa weyimfihlakalo zikaNkulunkulu zeqiniso nensindiso, iligi o-operator nodlala kuyona ayifani ne-ordinary Christian oza esontweni to just sit and listen shayithe umoya and go home. Hallelujah. Wena usuka vele uphephosile ekhaya ukuthi I am going to have a divine appointment with my Father. Hallelujah. Even i-dress code yakho iyasho ukuthi wena ujwabona ikhuluthungu limrena. Uyabona lento? Uphume ekamereni lakhe eliphezulu. Hallelujah.
la ukuphephosile enhlizweni yakho nasemoyeni wakho ukuthi today is my divine appointment with my Father God. Hallelujah. So even your dress code, even your availability in the spirit, it shows. Hallelujah. Enda kusuba nezitha ezikholwayo ngoba kuba sengathi wena uNkulunkulu wakho uyiphendula yakhe imthandazo but yaba kayiphendula. Hallelujah. Kanti all that they need to do is to check ukuthi njengoba ebhizi ecela kuNkulunkulu bangakhi abanye abacela uNkulunkulu ngaye ukuthi akugudluze. Hallelujah. Ngoba uyinkinga kubona. Hallelujah. Bahlupheka ngenxa yakho. Amen. Bahlupheka ngenxa yakho. Abanye wabakhohlisa wathi abakunika imali ethile uNkulunkulu uzoyimultiply iba amamillion nama-thousand kuze kube namhlanje dollar. Hallelujah. Amen. Ogogo bakhiphe imali yelento yomudende. Hallelujah. Imali abanye bakhipha imali yeqolo. Ngoba wena ubathembisa ukuthi uNkulunkulu uzoyiphendula le mali abakunika yona ibe amamillion. Kanti you're just being selfish and deceitful. Uyakhohlisa umkhohlisi. Hallelujah. Amen. Phenduka ke mfowethu ithuba lisekhona. Amen. So itheme yethu ke bafowethu ka 2024 is in the book of Yeshayahu, which is Isaiah chapter 43. Amen. La uNkulunkulu ethi God Sanctuary Family Church ninodwa endlini yokuthandaza, ninodwa emndenini yenu before even niphumele ngaphandle. Tshelanana amaqiniso odwa namaqiniso onke. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu this year going forward kunomsebenzi omusha, kunento entsha afuna ukuyifeza empilweni yakho nangempilo yakho. Indlela ezokwenzeka ngayo nespeed sombane ezokwenzeka ngayo kwawena uzothuka kodwa uzoenda kwa unobufakazi wazi ukuthi uNkulunkulu owenze lokho, and it can't be anybody else but God. Hallelujah. uNkulunkulu ukuthi ke ukuzungangivimbi so that you don't interfere with the new thing that I want to complete in your life. I beseech you by my mercies as Father God that you forget, khohlwa, libala, ipast yakho. Amen. Forget also, don't even ponder, ungadlinzi, don't even ponder about the history, your history in life, which happened before you came to the sanctuary and before you met Christ as your personal Lord and Savior unto salvation. Khohlwa, libala uwo wonke umlando ngawe. Ayizolena? Libala ngawo wonke umlando ngawe owenzeke engazini kwakho. Ungakahlangani nesanctuary. Ungakahlangani futhi noKristu uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wakho. Libala. Because uma ungayilibali lezi uzolokhu wathi uNkulunkulu uyayizimthandaza kodwa uyaphuza uphendula. Ngelinye ilanga uzukhala uhlambuluke phakathi kwabazalwane uthi you feel like imthandazo yami ishaka isilingi mase yabuya. Hallelujah. uNkulunkulu ke wafethu usithumele nakuwe ukuthi sikuvezele lemfihlakalo. Amen. As stewards abaphathiso. Sikuvezele le miracle that which doesn't borrow its power from nature. uNkulunkulu afuna ukuyigcwalisa empilweni yakho nangempilo yakho. Now, to fulfill this mandate, to fulfill this special assignment uNkulunkulu asinike yona bafowethu for the year 2024 going forward, based on the book of Isaiah chapter 43. Amen. uNkulunkulu has therefore given us a message. uNkulunkulu usinike umyalezo ekumele sudeliver to a backsliden people, abantu abahlukukile, sudeliver to habitual sinners, abantu abaphila ekuvameni kwesono, sudeliver to people abatanasayo esonweni, people who are willful sinners. Uyabona lento? Umuntu
osehlule ongeke umtshele futhi ongasatsheleki. Yabona? Isono kuyena sesiphenduka i-lifestyle. That's a willful sinner. Izono mezenza ingoba he wills them ukuthi azenze. Akasakwazi ukuphila ngaphandle kokubona umuntu efa or esafarisha. Niyamazi uNkulunkulu uthini ngomoya wakhe ebandleni bafowethu. Amen. So uNkulunkulu uthi ke in order for us ukuthi sikwazi ukudeliver le mandate asinike yona, this assignment asinike yona. Uthi uNkulunkulu God Sanctuary Family Church ngizonika i-message ke ekufuneke niyithwale niyoyideliver kulabantu. Amen. Now, siyabuza ke sihleze egunjini eliphezulu. We asking God while sitting in the upper room, ukuthi Lord, what is this message that you are giving us? uNkulunkulu uthi if you study uma nihlola imbhalo, if uhlola the book of Yeshayahu, the book of Isaiah, and this special assignment arising from injongo for 2024 enginike yona, you will notice that if I am sending you to my people, abasesonweni, people who are in sin, habitual sinners, willful sinners, people that have backslidden, abantu abangihlubukile, i-message ekufuneka nihambe nayo kumele isuke kimina uNkulunkulu uqobo. Amen. Yingakho ke i-message enginika yona God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ is the message of love, the message of hope, the message of comfort. Niyabuza uNkulunkulu uthini? uNkulunkulu uthi i-message enginika yona ke bafowethu, i-message yothando, i-message yethemba, i-message yenduduzo. Hallelujah. Kimlayeto wa lirato, mulayeto wa litsepo, mulayeto wa matsidiso. Now this is the message that God has given us. Amen. The message yothando, the message yethemba, the message yenduduzo. This is the message ekumele sideliver to abantu bakaNkulunkulu abamhlubukile abaphila esonweni nabatanasayo esonweni, who are into sins of will. Hallelujah. Amen. And uNkulunkulu uthi kunendlela ekufuneka sideliver ngayo le message. Hallelujah. Awukhulumi nethando wena muthunywe uNkulunkulu, because when you speak as the oracles of God. Hallelujah. You don't speak your education, you don't speak your experience, you don't speak the constitution of your church, but you deliver the message of God as is from the scriptures in Amen. So, uNkulunkulu uthi kunendlela ethile, there is a special way that you need to talk to my people when you deliver this message. Awukhulumi nje ngendlela othanda ngayo. No. You don't just speak as you wish. Usuthamas. Hallelujah. Suthi nemnikelo. But you deliver the message according to how I want this message delivered, because it's my message, not yours. Hallelujah. It comes directly from the head office of God, the heavens. Hallelujah. And I'm sure there is a confirmation. There is something that is being confirmed in your spirit as we introduce the message of God to the sinner. Hallelujah. That indeed it is true that the gospel is not about you and I. Hallelujah. The gospel bafowethu indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu are not about you and I, but they are about Christ Jesus. They are about God. Hallelujah. At the sanctuary, we even stand our ground and say, here in this church,
We proclaim not any other knowledge, but the knowledge of Christ and Him crucified. 1 Corinthians chapter 2, verse 2. Hallelujah. La kuleli bandla asikhulumi education yakho yase college, asikhuluma hermeneutics izinto zenze college. Hallelujah. Asikhulumi experience yakho yokukholwa nebandla, but sikhuluma izwi, the double-edged sword of the Spirit of God as is, njengoba linjalo. Hallelujah. We proclaim no any other knowledge, and we are determined for it. Hayi ukuthi siyadlala siyatomotana, oh no, we are lovey huggy. No. Siphethe preservation thina. Hallelujah. The salt of the heaven. Amen. Siphethe the salt of the heavens, and salt is good. That's what scriptures say, because it preserves. So if you're looking for candy type of chocolate-coated preachings, no, we're not your type. Hallelujah. Amen. I will rather be two, man, in the church. Anyway, scripture has foreseen that before we even became two. When God said, if two or more people, ababili noma bathathu, uma behlangene ngezwi lami, I, Jehovah God, I will make sure that I'm amongst you. Mina Jehovah kaNkulunkulu, uma babili noma bathathu behlangene ngezwi lami, mina Jehovah Sebawothi ngiyoba kanye nabo. Hallelujah. So we're not in the gospel of numbers yet. Hallelujah. We are in the gospel of saving souls. Hallelujah. That's doomy now. Amen. I doomy bafowethu. It's that doom. Hallelujah. No. You have your divine appointment with God, and you're sitting right in front of the throne of God. We are zendlala. We are big in the yakho kuNkulunkulu. Hallelujah. It's either uzobonga, hallelujah, uzokhonza, uzothandaza, uzoceba, izwi. Hallelujah. This is the God that we serve, bafowethu. What a mighty God we serve. So asikwazike lokhu bafowethu, ukuthi the message, the gospel is not about uThwala, the countries he has traveled, his wife. So God. Hallelujah. No. Amen. You can do that, but here at the sanctuary, bafowethu, we are about the word, the double-edged sword of the Spirit of the Lord. Hallelujah. To the confluence of the Spirit. That's the God that we serve. Hallelujah. That is why, bafowethu, at the sanctuary, you will notice with the sanctuary, we are forbidden. Asivunyelwe thina uma sikhuluma ngeindaba zombuso kaNkulunkulu. Asivunyelwe ukuthi masikhuluma ngoNkulunkulu. Asivunyelwe ukuthi mesishumayela sithi the Bible says. So you notice what we don't say here at the sanctuary, the Bible says. Hallelujah. Because sifundisiwe thina sanctuary ukuthi scriptures are inspired by God. And therefore God speaks through his scriptures. Hence, uma sifuna ukusebenzisa igama elithi the Bible, we will say thina uNkulunkulu uthi eBhayibhelini. Hallelujah. God says in the scriptures and through the scriptures. Amen. Because on its own, the Bible can't confirm anything that's got to do with my eternity. But it is the word of God and God in person that can speak things into my eternity and they come to pass. Hallelujah. And that is why also I'm sure you will notice in our teachings, in our preachings, that we don't use even the word Bible. Hallelujah. Maybe we need to address this. Because there could be people who are asking questions about how. Why in this church called God's Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ, you guys, you don't speak about the Bible.
You always speak about the scriptures. Nikhuluma ngembhalo engcwele. Yindaba. Hallelujah. Mebe sibuza ke bafowethu ukuthi kungani ningalisebenzisi leligama elithi Bible kakhulu kodwa nina nikhulume ngembhalo engcwele. Yini avoid leli gama? Asil avoid kodwa ngenxa yesambulo esinikwe sona njengebandla ukuthi kufuneke izinto zikamoya ziqhathaniswe nezinto zikamoya. Singathathi education yethu yasemakoliji silethe la ngoba sizobadida abantu. Amen. Now, abaprofeti uNkulunkulu ayekhuluma ngabo mekhuluma nabantu. Lethe namhlanje sesibiza ngeBhayibheli babeyibizani bona. Hallelujah. uKristu Jesu mefika njengomesiya kulomhlaba ezokhulula abantu ezonweni. Uma eyithatha lencwadi efunda wayibiza ngani? Hallelujah. Abapostoli uKristu Jesu abashile ukuthi balithathe lelivangeli to the ends of the world. Uma beyivula lento babeyibiza ngani? Ngoba sizamile bafowethu ukulihlola leligama elithi Bible eBhayibhelini kodwa sikwazanga ukulithola. Hallelujah. Ake siqale kubaprofeti ke bafowethu siza ukuthi abaprofeti bebekhuluma ngalento babeyibizani. Awuye lapha encwadini kaDaniel chapter 10. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh my God. Awuye lapha kuDaniel chapter 10. ITestament elidala kuDaniel bafowethu. uDaniel chapter 10 ubheke lapha ku verse 21. Hallelujah. Sifuna ukuzwa ukuthi abaprofeti imbhalo engcwele babeyibiza ngani le namuhla esesibiza ngeBhayibheli. Hallelujah. So angeke singene deep kakhulu ngenzela ukuthi nibe neunderstanding menibone ngathi leligama elithi Bible siyal avoid abafowethu asil avoid ngoba sithanda but we stick siyastika embhalweni engcwele. Hallelujah. Awuyifundeke mfowethu silalela ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe ngomprofeti uDaniel. Hallelujah. Ku verse 21 uma ekhuluma ngalento namuhla esesibiza ngeHoly Bible. Ku verse 21 uma ekhona okwazi ukufunda ngesiZulu uzofunda. Ngelesingisi ithi kodwa mina I will tell you what is noted in the scriptures. Kodwa mina ngizokutshela lokho okubhaliwe embhalweni engcwele, the scriptures of truth. Abaprofeti imbhalo engcwele babeyibiza ngani? The scripture of truth. Hallelujah. Ngicela uphethe iBhayibheli bafowethu ayifunde lento. Kepha ngiyakutshela okulotshwe embhalweni weqiniso. Hallelujah. Now besibhizi sibheka igama elithi iBhayibheli. Amen. Kodwa uNkulunkulu wasilidela abaprofeti wathi uma ubafunda zonke incwadi zabaprofeti. Amen. Uma bekhuluma ngembhalo uNkulunkulu okuyena ayiphefumulele bayibiza ngani? Ngembhalo yeqiniso. Hallelujah. The scriptures of truth. Awuqhubeke nokufunda lapho verse 21. Akekho noyedwa ozihlanganisa nami ukulwa nalabo. Hallelujah. No one upholds me against these. Akekho umuntu oyomelana nami nomuntu onelungelo negunya lokukhuluma ngami uma engakhulumi ngani ngemibhalo yeqiniso. Uma wena njengopastor uzobhala yakhe incwadi mase usidayisela yona la esontweni sesishumayela ngayo sesigudlukile eqinisweni uNkulunkulu asinike lona. Amen. Sinikiwe imbhalo kumele sikhulume ngayo imbhalo yani yeqiniso hayi le education yakho obuya nayo esikoleni. Hallelujah. Amen. Yes, akekho. Hallelujah. Abaprofeti ke bafowethu. Now, uma sesibuza ke ngoba sithatha amagqabantshintshi la sifuna ukudlulela entshumayelweni. Amen. Amen. Abaprofeti uma iBhayibheli lesesilibiza ngeBhayibheli thina today bona babelibiza ngembhalo yeqiniso. uKristu yena uJesu umefika emhlabeni. Efika uKristu Jesu uma bemnika incwadi yembhalo yeqiniso wayibiza ngani? Walishintsha yini igama layo wayibiza ngeBhayibheli? Hallelujah. Ake sicheke ke bafowethu lapha sencwadini kaLuka chapter 24. Amen. Ake siye lapha encwadini kaLuka
chapter 24 sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu lapha kuLuka chapter 24 sibheke bani kuverse 44. Hallelujah. Ake sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe ngale esesibiza namhlanje iBhayibheli okungakho mhlambe yiko nemthandazo yethu mesithi siyathandaza kube ngathi nje sithela amanzi emhlanje wedada ingoba sesiphambukile kuphi eqinisweni embhalweni yeqiniso. Hallelujah. Awulalele uverse 44 ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe uKristu ekhuluma nabantu uthini lapha kuverse 44. Angeke sidiphe kakhulu bafethu ngifuna nje niyibambe. Hallelujah. Sizobe sishumayele ngenzela ukuthi laba bebesibuza imibuzo ba understand ukuthi kungani singakhulumi kakhulu ngeBhayibheli sikhuluma ngama scriptures sikhuluma ngani ngembhalo engcwele the Megillah. Hallelujah. The Besora. Uthini uverse 44 mfowethu? uNkulunkulu wathi kubo, lalela man. Umencane ubani okhulumayo la? uNkulunkulu. Kwasha. Amen. Akukhulumi isonto lethu ne-education nomfundisi wethu ne-PhD la. Khuluma bani? uNkulunkulu. Icollege lakhe alisasebenzi ke mfowethu. Uthini uNkulunkulu? Yiyo nalowo mazwi ami engawakhuluma kini ngisenani. Khuluma ke bani uNkulunkulu la. Ukhuluma uKristu uJesu. Utinanga amazwi ke bafethu yiwo. Futhi la ngawakhuluma kini ngisephakathi kwenu. Ukuthi kumele ukugcwaliseka konke okulotshwe ngami. Kumele konke ukugcwaliseka yonke into elotshwe ngami even emthethweni kaMose and nakuba prophet. Laba abantu bekhuluma ngeBhayibheli bakhulume ngembhalo yeqiniso. Nasemahutsheni amahubo, the Psalms and the Songs. Amen. Namuzu uKristu uthini la? Ukhuluma nabafundi bakukhuluma nebandla. Uthi kunezinto ekumele igcwaliseke ezibhalwe ngami. Lezi zinto uyakwazi ukuyitracer from embhalweni engcwele kuma chapters akhuluma ngomthetho kaMose, umthetho wabaprofeti, ama-Psalms meaning amahubo. Hallelujah. Wasenza njani uJesu? Kuverse 45. Kona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. Awusiyami. uJesu mase introduceile lento afuna ukisho usethathani imbhalo. Uthini uverse 45 wasevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. uKristu Jesu man nguye ngezwi likaNkulunkulu okwazi ukuvula ingqondo yakho ngokulotshiwe. Hallelujah. Amen. Ibizwa ngani lento? Ngemibhalo. You open their understanding that they may comprehend imibhalo. Now understand abafowethu, uma sikhuluma ngoNkulunkulu noma sikhuluma ngoKristu Jesu sikhuluma ngomuntu onjani? Ongcwele. Amen. Uma ke uKristu Jesu ekhuluma nawe ngemibhalo ukusho leyo mibhalo ngoba iphuma kuKristu Jesu ukusho leyo mibhalo injani? Ingcwele. Amen. Ingakho ke uKristu Jesu evula ingqondo zethu thina abantu hayi ngeBhayibheli but uyivula ngani? Ngemibhalo engcwele ukuze kugcwaliseke yonke into eshiwo ngaye. Uyitracer from imithetho kaMose, uyitracer from imithetho yabaprofeti, uyitracer from amahubo ukuthi konke okukhulunywe ngami kumele kufezeke. That is why uma sihlola amanye amaBhayibheli enu kunezincwadi ezingekho phakathi namavesi akhishiwe. Hallelujah. Kodwa umumile umeqinisweni eliphelele lokwazi uNkulunkulu akho lutho olikhishiwe. Hallelujah. So uma ke bafethu abaprofeti uma bekhuluma ngama scriptures bengathi iBhayibheli, uma bekhuluma ngembhalo engcwele bengathi iBhayibheli, nathi ke njengebandla isanctuary siyanqaba ukusebenzisa igama elithi Bible ngoba sizamile ukulibheka throughout the scriptures alikho. Hallelujah. Now abaprofeti uma bekhuluma ngale Bible lelo bathi thina sikhuluma ngani? Ngembhalo yeqiniso. uKristu Jesu mayithatha imbhalo yeqiniso eyivula uyibiza ngembhalo engcwele ngoba uNkulunkulu ukhulume ngabaprofeti.
ababhala ngokwabo. Amen. Ukusho lokho kushiwo uNkulunkulu ngabaprofeti kungcwele. It is holy. Hallelujah. Hence these are the holy scriptures. Amen. Wagoduka ke bafowethu uKristu Jesu wabuyela kuBaba ezulwini. Washiya nesithembiso. Amen. Washiya nabapostoli abazohamba bagcwalise izwi umhlaba wonkana jikelele. Amen. Now, bona abapostoli sebezwile ukuthi abaprofeti bayibiza ngani imbhalo engcwele. Baphinde bezwa futhi noKristu Jesu mehlezi nabo ekhuluma ngembhalo engcwele. Bona bathini bebekhuluma ngabo? Bashintsha bathi iBhayibheli. Ake siye lapha encwadini yabaseRoma bafowethu, uchapter 1. Ke silalela ukuthi uthini uNkulunkulu kuchapter 1 uma abaprofeti bekhuluma ngani ngembhalo engcwele. Hallelujah. Muhle uNkulunkulu bafowethu. Amen. Romans chapter 1. Awufunde nje lapha uverse 1 kuya ku 2. Ama snippets bafowethu sikuzwisa itaste ezulu. Hallelujah. Romans chapter 1 ukubuke nje uverse 1 kuye lapha kuverse 2 phela nje. Simese siyadlula bafowethu sidlulele entshumayelweni yethu yosuku. Amen. Khuluma la Paulos. Hallelujah. Paul ke la a born servant of Jesus Christ. Yabona umuntu oyibophezele ukuba ngumfundi kaKristu Jesu. Owabizwa ukuba umpostoli, akuvotanga isonto. Hallelujah. Akuvotanga isonto nama members esonto. Athi awusumpostoli manje. But wabizwa uNkulunkulu. Amen. Angazwana izwa into ekisho bafowethu. Amen. Wabizwa uNkulunkulu. Futhi akagcotshwanga ibishopi ukuthi abe umpostoli. Ngoba ngeke ugcotshwe ibishopi umpostoli. Ngeke futhi ugcotshwe yini umfundisi umpostoli. Ngeke kuvotwe esontweni. Kuthiwa ngoba sesihlale nawe isikhathi eside usumpostoli. Kodwa kusekhona incwadi lento embhaleni engcwele ongazazi. There are still books in the scriptures that you don't understand, but you call yourself an apostle. What type of an apostle are you? Because you still need to sit. Safuneka uyohlala enyaweni kaKristu Jesu ufundiswe. Ube nokwazi nokuqonda kuphelele. Because ngokwembhalo you are still a baby, usengumntwana, usadla ubisi lezulu. Awukakwazi ukusinka amazinyo akho on the solids of the heaven. Hallelujah. So umntwana safuneka sithi take you through the first principles of the oracles of God. Sikuthathe sikufake embhalweni yokuqala ufundiswe kodwa usumpostoli. Hallelujah. Shumayela ngeBhayibheli. Hallelujah. Awufundeke lapha uverse 1 kuya ku 2. Uthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe la. Abapostoli bayibizana lempahla le esibiza ngeBhayibheli namhlanje. Inceku Kristu uJesu. Hallelujah. Umpostoli obiziweyo lo wahlukanisa elwe ivangeli likaNkulunkulu. Yayizwa lento wahlukaniselwa to igospel kaNkulunkulu. Wayelwa nalo eqaleni ngiyakhumbula before igama lakhe lishintshe. Madoda. Awukhulumeke alithembisa ngaphambi kwabaprofeti bakhe emibhalweni engcwele. Wayangathi yena umpostoli in the Bible. Nayibona abafethu nezabo ukuthi siveze for ibandla. Ukuthi hayi ngoba sithi singcono noma siyini, but sibuyela emasisweni. We going back to the scriptures. Yabona sekukuningi ukudideka okukhona abafethu emhlabeni. So uNkulunkulu uthi ayiphindelane emuva. In the beginning. Hallelujah. Buyelani kuphi emasisweni. Hallelujah. So asigadeke bafowethu into enjenganalezi. Uma sikhuluma ngaloko abakubiza ngeBhayibheli, thina sithi yini? Abaprofeti bathi imbhalo yeqiniso. Wafika uKristu Jesu wathi imbhalo engcwele. Basala abapostoli bathi yini? Imbhalo yeqiniso. Hallelujah. Safika ke nathi esizalwe late. Safike sathi yini lento njengebandla? Imbhalo yeqiniso, imbhalo engcwele. Hallelujah. Asihluki ke bafowethu. Amen.
hayi ngoba sigxibhana but siqhubeka la sanikwa khona ibhayitheni ukuthi sigijime nayo. Hallelujah. Inkosi yami. Now uNkulunkulu abafowethu usinikele ke thina a special type of a message. Amen. Usinike imessage efuneke siyise kuboni sinners, siyise kubantu abaphila ekuvameni kwesono, siyise kubantu abatanasayo ezonweni, people who are committing sins of will. Wathi uNkulunkulu imessage ekufuneka iyise kubona akuyona yasecollege but kumele iqhamuke kimi embhalweni engcwele ngoba imina engi-inspireile imbhalo engcwele ngithi. Amen. So uNkulunkulu uthi ke imessage yami mina ihambisa kulabantu kufuneke ibe nani nothando. Hallelujah. Ibe nani, ibe nethemba, ibe nenduduzo. Uma lezi zinto kwi-message esishumayelayo zishoda, siyabaxosha abantu ebandleni. Hallelujah. Ngoba uma ngisukuma ngishumayela, kufuneke uma uyireceive lento esishumayelayo nesifundisayo esuke ezwini kaNkulunkulu, kufuneka uzwe imfudumalo. Hallelujah. Ungambalekeli uNkulunkulu uthi engathi lo uNkulunkulu ungicuphile ukuthi ngenze iphutha angishaye. Hallelujah. Kufuneka ibe nemfudumalo, ibe warm, ibe nenduduzo, ngiduduzeke man. Ngisho bese ngiyitshela ngiselutho senumgodongana kwanje, nginja nje, ngisiaram sikaThixo. But muke wa receive imessage ephuma embhalweni kaNkulunkulu engcwele, kufuneke wakheke. Uyabona le ube warm, fudumalo. Amen. So that is why rina mo sanctuary mlaye jo modimo sanse ube jwa ube na lirato litshepo limatsidi. Na umbuzo ke bafowethu sekutheni awu Lord njengoba usibizile kwasibizele egunjini eliphezulu the upper room, what nansi message osinika yona ukuthi siyise kubantu. Sicela ukukhumbuza ukuthi labantu abahlezi phambi kwakho njengoba usibizele egunjini eliphezulu in the upper room, siphethe education. Hallelujah. Siphethe experience kade saba abazalwane thina. Sino 20 years, sino 20 banibani. Hallelujah. Sekukhona nabantu futhi sesibajajile ukuthi lo ngeke libone izulu. Ngenxa yesikhathi esesinaso thina ekukholweni sesingojehova. Hallelujah. Sinjalo nje futhi sithethe sihlakaniphile. Amen. Sitshela uJesu ke thina simtshela uKesh asimfihleli ngoba sifuna insindiso. Amen. Ukuthi Lord sizokhuluma kanjani? Siyabuza ukuthi uthini. But sizoyideliver kanjani le message? How do we speak? Khulunywa kanjani nabantu bakaNkulunkulu? Hallelujah. Amen. Hey Nkosi yami. Ngaleso sikhathi umamfundisi kade etshela omunye wenu ebandleni ethi sefuna ukushintsha ihairstyle kade wayenza. Ngaleso sikhathi umamfundisi ihairstyle ayigqokile iphuma emnikelweni yenu. Kodwa seyibone ngaphezulu wenu. Nina nenza konke okusemandleni enu to make umama umfundisi abe muhle. Nize ni sacrifice ukuyokushintsha amakhanda enu, nenza inwele, ni sacrifice ukushintsha imoto. Lo kwa driver le moto we driver ngoye 1994. Nenzela konke lokuthi umfundisi wena bemuhle. Uyasuka umfundisi uthi hey ndoda awu exercise faith futhi faith yakho iphi? Awushintsha imoto. Uzoyishintsha kanjani imoto banginakekele wena? Hallelujah. Amen. Nangu unkosikazi la qhuma amanzi ukhulelwe ebusuku. Ubani ngizomfonela kuqala esamthengela imoto? Umfundisi athi hayi awuzama ama-Uber. Hallelujah. Amen. Awuzama ama-Uber. Luphela ukholo komuntu. Izinto lezi efuna sidile nazo bafowethu ngokwebandla. Hallelujah. Si-address. But asikho lapho for today. Amen. Sibuza umbuzo ukuthi siyakuzwa impela Lord, siyakuzwa Jesu, siyakuzwa sebawuthi ukhulunywa kanjani nabantu bakho? Kufanele ngibe nobuqa. Kufanele ngibavezele education yami. Kufanele ngibavezele experience yami yokuba yokusonta. Kukhulunywa kanjani nabantu bakaNkulunkulu bafowethu? Kufanele ngiyiqhele.
Fune nginikhombise ukuthi niyiwula kangakanani, how stupid you are and how much you don't know. Is that how you speak to abantu bakaNkulunkulu? To prove to you how stupid you are ukuthi nilima kangakanani, akazi lutho. Iministering la. Akukhulunywa kanjalo bafowethu nabantu bakaNkulunkulu. Asifundeke ukuthi kukhulunywa kanjani nabantu bakaNkulunkulu. Asiphindele kwi-scripture sethu sonyaka. Hallelujah. Incwadi kaIsaiah, the prophet Yeshayahu, Isaiah chapter 43. Amen. Ake siyeke bafowethu ku-Isaiah 43. Sizofunda nje uverse 1 kuya 2 phela. uNkulunkulu la wezani uyathema ulimi lwethu. He's taming our tongue. Hallelujah. uNkulunkulu ke bafowethu uyalithena ke ulimi lwethu. Hallelujah. Ukuthi mesikhuluma singakhulumi lokho kwethu, sikhulume lokho okufuna uyena, ngendlela efuna uyena, sazi futhi ukuthi kukhulunywa kanjani nabantu bakaNkulunkulu. Amen. Ake sifunde ke bafowethu lencwadi with understanding, ngokuqonda okuphelele. Incwadi kaIsaiah le chapter 43. Amen. Sizofunda nje nice and slow. Siqale ku verse 1 size siyoma ku verse 2. Amen. Yini esifundayo la ukuthi kukhulunywa kanjani nabantu bakaNkulunkulu uma uphethe imessage kaNkulunkulu. Amen. Washa. Awusho mfowethu uthini uNkulunkulu ku verse 1? Kepha manje usho kanje uJehova wakudala. Step number 1. Uma siya kubantu bakaNkulunkulu asivezi igama lesonto. Hallelujah. Amen. Angiyivezi nami njengomfundisi ne-education yami ne-fame enginayo. But imessage engiphetha kuyona yami ekaba uNkulunkulu. Amen. Ngiyokhuluma nabantu bakaNkulunkulu, ngithunywe ukuthi ngiyoyideliver lento. So angibatsheleke bafowethu ukuthi lokho engikuphethe akuhlangene ne-education yami yase-college nase-Bible school or school of theology. Amen. Ngiphethe indaba zombuso la kaNkulunkulu. Uverse 1 uthini? Kepha manje usho kanje owakudalayo. Usho kanje uNkulunkulu owakudala wena. Hallelujah. Wena Jakobe. Owakudala wena Jakobe noma owakudala wena Israyeli. Owakubumba wena Israyeli. Owakubumba. Uthi ungesabi. Wait a minute. Kufanele sithini kubantu besezonweni zabo? Abantu sebetanasa esonweni. Abantu sebechuzile ukuthi ngiyothetha lidwele. Hallelujah. Sebethi vele ngito yalutho mina. Ngisi-aram nje. Uthi uNkulunkulu mesifika kubona sebelahlile ithemba. Kufanele sifike sithini? Ungesabi. Washa. Awungafikeli ukuthi ufike ubajaje abantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Because vele sebeyijajile bona. When uyokwakhani kubona, uyolethani kubona uthando, uyolethani induduzo, uyoletha ithemba. Hallelujah. That is the message. I-message yakho igcweleni love, hope and comfort. Ebeyitshela kahle umuntu ethi mina ngisayilaleli intshumayelo abazalwana ngifuna bakhulume nami. But ngenxa yabona indlela okhulume ngayo yenza ukuthi ngisho beyitshela ukuthi uzoba nolaka ne-attitude kuwena ehlele ngezansi. Ufika uthini kena? Usho kanje uNkulunkulu. Uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Wait a minute. My God. Sengineyidumbe ezu4 phansi. Neyingane ezu8 engayikhipha akekho waziyo ngayingcwabe engadini. Hallelujah. Hey my God, naloya muzi walapha bathi mebe uextenda ingane zakhona ziwakuba muhle bathenga nemoto ngaba nomona ngayogubha egcekeni ngafaka izinto zonakala izinto zakuloya muzi imina ngiyireason yokuthi lo muzi ube nje nezingane zakhona ayiphumeleli. uNkulunkulu uthi asifike sithini kwena? Ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Ungesabi ngokuba mina Jehova ngihlengile. I am coming ukuzokuhlenga, ngizokuredeema ngoba ngiyakwazi uyimvu yedlelo lami, ngikwazi ngisho nangegama lakho, umsebenzi wena wezandla zami. Amen. And ngeke ngize ngikulahle before ithuna. I-chance yokuphenduka mfowethu isekhona. Hallelujah. Ungaziyofika ethuneni.
ungahlangananga noNkulunkulu. Amen. Khuluma uNkulunkulu bafowethu, akusakhulumiki ibandla la. Akusakhulumi nalo pastor wakho omthandayo ombiza ngo spiritual father. Ukhuluma bandla uNkulunkulu. Khuluma uNkulunkulu. Asimlalele uNkulunkulu uthini? Uthini uNkulunkulu? Uthi ungesabi. Ngoba ngikuhlengile. I have redeemed you. Ngizokwenza ube musha. Ngikubizile ngegama lakho ungowami. Awu Nkosi yami, niyamuzwa uNkulunkulu uthini bafowethu? Amen. Uthi uNkulunkulu kulesimo okusona. As long as ungakafi, namhlanje ngimile phambi kwakho ngiyangqongqotha enhlizweni yakho, ngikubiza ngegama lakho. Ukusho ukuthi vele ngiyakwazi ukuthi kuhamba ujakadula lapha wena gallivanting out there emhlabeni. Akushongo ukuthi that I don't know you. Ukusho ukuthi angikwazi, ngisakwazi. Siyohlukanisa ukufa mina nawe. Hallelujah. Ikufa ikona kuyosho ukuthi ayiqhawukile mfowethu, iqhawukile. You go that way nami ngiyela kwelami isayidi. Amen. Awu Nkosi yami, manje uthini uNkulunkulu? Uthi ungesabi. Mina ngihlengile, I've redeemed you. I've called you by your name. Wena man ungowami. Amen. Hey bafowethu, kunegama la uNkulunkulu elisebenzisayo, uthi ngikubize ngegama lakho. Hallelujah. Angifuniseli mengibiza wena. Hayi man, angazi noma niyizwa indlento bafowethu ukuthi uNkulunkulu uthini. Amen. Ndu. uNkulunkulu mebiza undu. Akathi manje balufikile uRose, ubani konje kuThembi? Niyizwa lento bafowethu. uNkulunkulu mebiza uNondumiso uthini? Uthi wendu. Hallelujah. Now njengebandla ke bafowethu kumele siyichaze lento ukuthi kungani igama libalulekile. Why is the name important kumuntu? Ingani uNkulunkulu la ngeke nje avela suku uNkulunkulu avuke nje athi I know you by name. It means kunemfihlakalo uNkulunkulu ekumele ayambule emandleni ekhuluma ngegama. Hallelujah. Abanye benu bake bakhulume imbhalo engcwele bengekho aware, bengaboni ukuthi bakhuluma imbhalo. Athi mfowethu umphefumulo uyavuma kodwa inyama yenqaba. Hallelujah. Asikhulumeni bafowethu, angishumayeli ngedwa, ngishumayela nani. Abanye bethu bake bakhulume bengaboni ukuthi sebekhuluma imbhalo bayaprofeta, bathi mfowethu umphefumulo wami uyavuma kodwa inyama ibuthaka iyenqaba. Kusembhalweni leyo nto bafowethu. Na umbuzo usekutheni ngoba angifuni isidiphe kakhulu kuleyo part. Ngifuna nje si-understand ukuthi kungani uNkulunkulu ethi asikhulume ngegama. Amen. Kubaluleke ngani ukuthi uNkulunkulu ethi ngikwazi ngegama lakhe. Amen. Na umbuzo usekutheni ke bafowethu, uma sikwazi thina ukukhuluma singakholwa noma sikholwa, sisuthela amasi sithi mfowethu yazi ngiyathanda ukuba kanye nani, ngiyathanda ukuze emcimbini wakho, ngiyathanda ukuattenda mfowethu le function yakho, umphefumulo uyavuma kodwa inyama manje ibuthaka. Ngokomthetho sisuke sikhuluma lapho as abaprofeti ngoba umuntu owuye uqhamuke endaweni ezimbili. Hallelujah. Uma uye encwadini kaGenesis chapter 2 ubuku verse 7, uNkulunkulu uthi wena uqhamuke endaweni ezimbili manje. Hallelujah. Ubucraftwork wena, ngikubumbe from udaka oluphuma kuphi emhlabathini. Ukusho ukuthi lo mzimba othi wena ubuthaka futhi uyanqaba. Ukhuluma ngento eqhamuka kwelinye izwe elibizwa ngani? Umhlaba, umhlabathi. Amen. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini? Now, umuhlezi lapha kuGenesis chapter 2 ku verse 7, uthi uNkulunkulu mengiqeda ukumakha umuntu ewucraftwork kwami, umuntu ube yisidumbu esingaphili. Amen. Okhaya laso yini? Umhlaba. Amen. Ingakho even masufile kuyakhulunywa phezulu komzimba wakho muwehliswa ushoniswe emgodini kuthiwe uthuli othulile, umhlabathi emhlabathini, kodwa emoyeni wakho asikhulumi. Hallelujah. Uzoyibona le
Kubaluleke ngani uNkulunkulu ukuthi akhulume ngegama la uma ekhuluma nawe umoya? Amen. Ugcwele ama-tattoos. Usuyibiza ngisho nangenombolo. Uthi wena uyi-26. Hallelujah. Ngikhuluma ngama-tattoos okuyihlobisa. Ngikhuluma ngama-tattoos nginaxoxa indaba. Athi mina ngiyi-26, ngiyi-25, ngiyi-20 whatever, I don't know. Hallelujah. Ngiyisikisi. Amen. Xoxa indaba leyo. Hallelujah. Unesikaba okwangena kuyona inhlamvu. Yayimisa kancane nje ingqondo. Hallelujah. Sekuyisona sikaba osibhampela ngaso okukhombisa ukuthi wena unjani. Hallelujah. Kanti kwaba umhambi kaNkulunkulu ukuthi ulalele izwi. Amen. Now, umbuzo wabafowethu sekutheni, the question is, how do we bring the body, the flesh, and the spirit to cooperate, to be together? Amen. Ukuze zingaphili impilo ehlukene. Subuyisa kanjani umoya nenyama? Subuyisa kanjani umphefumulo nomzimba ukuthi ukwazi ukusebenzisana? Hallelujah. Ucooperate. Ngoba uma soloko subiza ngomoya nenyama, kohlale kuyinto eziwu-2 ehlukene. Now, yilapho igama bafowethu libaluleke khona. Hallelujah. Ngoba uma ngithi wendu, kusabela izinto ezimbili kundu zibe into eyodwa. Hallelujah. Uma ngibiza undu, kusabelani? Kusabela izinto ezimbili, kusabela inyama, kusabela umphefumulo. Kodwa ngenxa ukuthi sesimnike igama, inyama nomphefumulo seku. Hallelujah. Niyibona lento bafowethu? Okusho ukuthi inyama kaNdusi sinegama nomphefumulo kaNdusi unegama. Ubani igama lawo? uNondumiso. Amen. Niyamlandela uNkulunkulu uthini bafowethu ebandleni lakhe? Now, uNkulunkulu ke uma ethi ngikwazi ngegama futhi ngikubiza ngegama lakho, phakathi ekoneni kwakho, phakathi ekuhlubukeni kwakho uhlubukile kuNkulunkulu, phakathi egazini kwakho, phakathi esonweni ophila kusona, uNkulunkulu uthi imessage yothando, imessage yethemba, imessage yenduduzo, nendlela ekufuna sikhulume ngayo mesikhuluma nabantu bakhe. When we talk to his people, it must be able to kill 2 birds with 1 stone. Kumele ikwazi ukubulala inyoni ezimbili ngetshe elilodwa, izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Okusho ukuthi methu uNkulunkulu wenondumiso, ngiyakwazi wena futhi ngowami, umsebenzi wezandla zami. You are a sheep, uyimvu yedlelo lami. uNkulunkulu usuka eaddressa kunondumiso inyama nomphefumulo wakhe ukuthi njengoba usuku lesimo kusona, mina ngizoqoqa ngikubuyise ube munye njengoba ngakuletha eNkosi yami. Understand this, ngizokubuyisa ube munye ukuze ngikwazi ukubuyisana nawe njengonondumiso ophethe ubumina ezuNkulunkulu ngomoya wakho. Hallelujah. Nonike indlu umoya wami emhlabeni ngenyama. Hallelujah. Nyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni bafowethu? Imessage kaNkulunkulu akufanele idile nento eyodwa kunondumiso, ayifanele idile nento eyodwa kuThwala. Amen. Kufuneka imessage kaNkulunkulu miza kimi ifike ingishaya wonke, ingangikhetha amabala. Hallelujah. And uma ikwazi ukushaya umoya eshaya inyama, uqedile uNkulunkulu ngapha. Hallelujah. Angazi noma niyamuzwa uNkulunkulu uthini bafowethu ebandleni. Imessage uma umzalwane uyokushumayeza abantu, ayibathinte abantu ibashaye umphefumulo nenyama ukuze umuntu abuye ewonke ephelele abuyisane noNkulunkulu. Hallelujah. So uNkulunkulu umefuna ukubuyisana nawe ke bafowethu, uNkulunkulu umefuna ukukuthethelela izolo,
uNkulunkulu mefuna ukukophula njengesikhuni somlilo, a log of burning wood out of the fire yempilo nolaka lempilo. uNkulunkulu uzokubiza ngegama. Hallelujah. Mase kuthatha uNkulunkulu njengesikhuni somlilo madoda. Uvutha amalangani, usulahla ithemba. Atisha uNkulunkulu. Hallelujah. Hey, uzuyikhomba igazi obusha. Amen. Bathi uNkulunkulu athi mase ngifikile indlela ozosha ngayo ngeke isafane nendlela okusha ngayo kusewedwa. Hallelujah. Hey Nkosi yami, niyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Uthini uNkulunkulu ku verse 2 lapha encwadini kaIsaiah 43? Lapho udabula amanzi mina nginawe. Niyamuza uNkulunkulu uthini la bafowethu? Amen. Akukhuluma upastor wakho la. Asikhulumi futhi ngegama lebandla osonta kulona. Amen. Asikhulumi ngeeducation onayo. Kwezaka theology wena, no theosophy. Amen. Sikhuluma izwi elihlaba nhlangothi zombili, lehlukanisa inhloko nesiphanti. The double-edged sword of the Spirit of the Lord. Amen. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe mfowethu ku verse 2? Lapho udabula amanzi mina nginawe. Azathi umhlabeleli ngelinye ilanga lapho ivunguvungu Nkosi yami athi lapho ivunguvungu zivuka zivusa ulakalazo zifuna ukungisokotela. Nyamaza uNkulunkulu bafowethu athi lapho even impilo ivusa ulaka lokuba impilo, when life becomes ruthless. uNkulunkulu uthini ku verse 2? Lapho udlula kulezi ivunguvungu, lapho udabula amanzi mina nginawe nasemfuleni. Uthi lapho udlula kule nhlobo yevunguvungu ke mfowethu, awuhambi wedwa, uhamba nobani? Uhamba nami. Nginawe, ngingu-Emmanuel, uNkulunkulu okhona, uNkulunkulu onawe. God with us. Hallelujah. Aqhubeke uNkulunkulu ngoba unomona, athini futhi? Ukukhukhula lapho uhamba emlilweni. Uthi ngisho ungangena Nkosi yami uyiqale phansi le party. Ayikukhukhula lapho uhamba emlilweni. Hallelujah. Uthi ngisho ungahamba emlilweni. Uthi mina ngizoba ile ndoda yes4. Ngizoba ile ndoda extra. Uma usemlilweni wempilo, ngeke ngikushiye wedwa. Ngeke ngikuyekelele manje. Ukuthi ingane zakho zizegcwala umgaqo. Nonkosikazi agcwala umgaqo ngenxa yokuthi wena uhluphekile. Azama ukuyothola imali emgaqweni ngokuyidayisa. Hayi. Mina Jehova ngeke ngikuyekelele futhi ngeke ngikushiye. Amen. Amen. Ushumlilo uthi ngizoba ileyo ndoda yesibili. Ushumlilo uthi I will be that extra man. Khuluma uNkulunkulu bafowethu. Uthi umlilo ngeke ukwenze njani? Ekushise. Hallelujah. Masusha uNkulunkulu phakathi, uthi even inyama yakho ngeke inukise okwenyama yosiwe, nezinwele zakho zinukise okwenwele eyishile. Hey Nkosi yami. Akuqhubeke futhi siza ukuthi uthini uNkulunkulu. Uma eqeda ukusho zonke lezi zinto, uthi isizathu esibanga ukuthi ngikhulume kanje lapha ku verse 3 ingoba mina ukuba nginguJehova uNkulunkulu wakho ongcwele. Full stop. Akushiwo la ukuthi ngokuba mina spiritual father wakho, ngokuba mina ngupastor Twala. Hallelujah. Ngokuba mina ngumbishop Twala, mina nguapostoli. I-message esiphethe ayivezi iveza abani? uNkulunkulu. And uNkulunkulu uthi mekhuluma nabantu bakhe, uthi indlela yokukhuluma nabo nokuthi sithime esikhuluma nabo ukuthi sibatshele ukuthi uNkulunkulu uthi and ukhuluma kanje ngawe. Hallelujah. Baqala abantu bezwe uthando lukaNkulunkulu. Hallelujah. Baqala abantu bezwe ithemba, babe nethemba kuNkulunkulu. Baqala abantu bezwe induduzo, baduduzeke kuNkulunkulu. Hallelujah. Yes, people begin to feel the love of God. They begin to develop hope. They begin to experience the comfort of God in its true form. Hallelujah. Amen. Wow. Now,
when you receive ifavor kaNkulunkulu owaziyo ukuthi awuyideserve, ubusuvela uyitshelile wena ukuthi uyalithetha ligcwele. Hallelujah. Usuyitshele ukuthi unjandini vele ngeke ngife ngiveze umunwe. Hallelujah. Bese sifika ke thina uNkulunkulu asiphathise izwi lakhe silethe kuwena uqala uzizwe ufudumala ekududuzeke manje uqale nethemba libe khona kade usulahla ithemba. uNkulunkulu uthi ke kuwena uyazi uthini mfowethu uma usuyizwa lento manje igovuza deep down in the belly of your spirit ukuthi hayi angisadili nabantu basemhlabeni la uNkulunkulu ongivakashela. Hallelujah. Ngoba vele man nale favor nalo musa angudeserve man yini engenzile kuJehova ukuthi angazenze kanje empilweni yami. Hallelujah. Ngenzeni? Yabona uNkulunkulu uthi ke wathi wafika kuleso stage yila uqala khona ke manje ukuthi uNkulunkulu athi take over umoya wakho. Uyabona lento uNkulunkulu athi take over umoya wakho, then uqale ukhulume ungayanga esikoleni, ungayanga eBible school, ungahlalanga nasemaklasini azokufundisa. Hallelujah. But uNkulunkulu avela kunika isambulo uzizwe ukhuluma izwi lakhe ungafundisiwe ngalo. Hallelujah. You begin to declare the word of God. You begin to decree the word of God. Empilweni yakho uzazi kahle ukuthi bathi nginje. Ungifike nginje Lord. Hallelujah. Omunye athi uyakhuluma kwehla inyembezi. Hallelujah. Athi uyakhuluma ngenyembezi. Fikile uNkulunkulu. Ama sefikile mfowethu ufikile. Hallelujah. Ayikho recipe. Ukusokunika recipe hayi nathi recipe. uNkulunkulu wasefikile ke step number 1. Ayihambi kanjalo. uNkulunkulu uthatha over ngoba usekubize ngani ngegama washaya inyama washaya umphefumulo. Hallelujah. Bahlangana kwathi basekulalela ukuthi uthini uNkulunkulu ufuna ukubuyisana nawe mfowethu. Hallelujah. Uyifile le nduduzo, uyifile loluthando, ufile lelithemba. Hallelujah. Ukuthi hayi ufikile. Hayi ufikile man. Angazi namkwenzeke kanjani. Bengithi ethi ngistrong ngizobalanza, ngizabalaze ngobhozo. Hayi bathi ihlulekile mfowethu. Angishayela uNkulunkulu namhlanje. Ngasukuma, ngamamukela. Hallelujah. Aphela ukwazi. Now, uma ke uNkulunkulu eseyigovoza ke bafowethu eyigovuza ispirit sakho. You begin to speak, you begin to decree, you begin to declare izinto. Oyibona usungena esivumelwaneni noNkulunkulu ungazi kanjani. Hallelujah. Hayibo, ngithini manje kwenze njani? Awuyena lapha encwadini kaJobe, uchapter 27. Hallelujah. Awuyena encwadini kaJobe lapha, uchapter 27. Uma uNkulunkulu esebuyisene nawe, usitshele ukuthi nelanguage yami yashintsha. Ngazizwa sengikhuluma ngenye indlela. Hallelujah. Ngazizwa sengikhuluma ngenye indlela. Kungasakhulumi mina, sengideclare, hey man. Hayi, habe. Kanti lo uNkulunkulu njani bafowethu? Hawe lapha kuJobe, uchapter 27. Phela sifana noJobe. Abaningi bethu balahlekelwe yonke into nemali awusenayo. Nezingane zikushile ihlala emafletini edrobheni. Hallelujah. Sekuyabheka nje. Amen. Nesitokufela naso sikhokha late. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu ke bafowethu lapha ku verse 3. Ukuthi uma seqalile uNkulunkulu ukugovuza kade kubiza ngegama. Hey, when God begins to stir your soul, when God begins to stir your spirit deep in your belly, phakathi kwibelly eyimani yenkolo yakho. Awufunde mfowethu lapha Job 27 ubuke nje uverse 3 sokwahla nje kancane naye. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Uzizwa usuthini ke mfowethu? Kade uvakashela uNkulunkulu. Awufunde futhi isikhathi sihamba. Uma kusakhona umphefumulo kimi nomoya. Ubani igama lakho? Awuzisho ukuthi mina blood. uNkulunkulu esengivakashele. uNkulunkulu esengivakashele. Ngase ngiyamamukela. Ngase ngiyamamukela. Hey uNkulunkulu ngaluza uthando lakhe.
uNkulunkulu ngaliuza uthando ngayizwa imfudumalo, ngayizwa imfudumalo ngavuka ithemba, kwavuka ithemba ngazwa nenduduzo, ngezwa nenduduzo wasengisebenzisa uNkulunkulu, wayesengisebenzisa ngaqala ngakhuluma ngokukamoya. ngaqala ngakhuluma ngokukamoya Awuyilaleleki ilanguage yami yakamoya ukuthi ithini ilanguage yami yakamoya? For as long as my breath, awuyishayile isiZulu mfowethu. For as long as my breath is in me. uma kusakhona umphefumulo kimi nomoya kaNkulunkulu usemakheni ami. Wait a minute. Usemakhaleni ami. Awulibalanga igama lebandla la ngithi. Amen. Awukhulumi ngomoya webandla, awukhulumi futhi ngomoya kamfundisi wakho lomthandayo. But ukhuluma ngomnini wabantu. Amen. Uthi uma nje umoya kaNkulunkulu usaphuma kimina ngamakhala mengiphefumula, uma ngisaphila. Hey, kunezinto uNkulunkulu engizwa kahle ukuthi hayi kuyavuma manje ukuthi ngizenze. Ngoba usumbize ngegama. Uverse number 4 uthi izindebe zami azikukhuluma okubi. naso-ke uyayizwa, wait a minute, uthini uNkulunkulu la uma esekugofuzile ukuze umtshele uNkulunkulu just Lord, indebe zami ngeke zisakhuluma okubi, ngeke ngisaba idungakuzi, ngeke ngisabaqhatha abantu, ukuhleba kusekho kimi. Hallelujah. Amen. Angiseyona leyo nhlobo, indebe zami ayisakhuluma manga. Hawu, hey madoda, angiseyona uqhathizwe. Ha, asizwe ngolimi lakho ukuthi uthini uNkulunkulu ngolimi lakho. Uthi ulimi lami ngeke futhi lisakhohlisa abantu. My tongue will never utter deceit. Hallelujah. Amen. Ngeke ngisathungela umlilo wephubula xaba nomakhelwane xaba nehlobo ngenxa yami. Hallelujah. Amen. Hey, asiye lapha verse number 3. Uthini uNkulunkulu manje? Uthi akube kude kimi ukuthi ngaba wena umngani wami just because you are my friend. Uma wrong ngizothi right. No. Whether you are my friend or bosom friend, ngaqala nawe primary school ndawonye, uma wrong. Far be it from me. Hallelujah. Far be it from me that I should say you are right when uma ungekho right. And lokho ngizokwenza ngize ngiyofa. Whether uyangithanda noma ungithandi, ngeke mina ngidlale ngeintegrity yami. Ukuthembeka kwami akuseyona into engiyidayisayo. Ukuthembeka kwami angisadlali ngakho. Hallelujah. So khohlwa ke mfowethu ukuthi mu wrong ngizothi right. Sengiphile enye impilo manje. Uverse 6 uthi my righteousness I hold fast. Ukulunga kwami sekuyabiza. Ngiyayazi impilo yokuphila ngaphandle kaNkulunkulu. Amen. Ngiyayazi impilo yokuphila ngaphandle kaNkulunkulu. Angisafuni ukuye ngiphindele emuva ngiyophila le mpilo. That is why my righteousness now I hold fast. Asathi omunye umculi ukholo lami ngonyuka nalo. Ha! Ngilibambe ngesandla ngiyongena nalo kuphi ekhaya ezulwini. Kusho umuntu one experience yokuphila ngaphandle kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi hayi mina angisafuni nje ukuthi ngiyilahle ngecala ngenxa yenhliziyo engahlambuluki. Hallelujah. Hayi, angisafuni nje ukuyilahla ngecala. For as long as mina ngisaphila, uNkulunkulu esahlezi esihlabeni sakhe sobukhosi. Hayi mfowethu, sengishintshile. Ayikho nami futhi into engizoyenza. Take it or leave it. Hallelujah. Amen. Niyayizwa imessage kaNkulunkulu bafowethu. Amen. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. Amen. Hallelujah. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. Ngiyathemba futhi ukuthi indeed wena ubune appointment noNkulunkulu namhlanje. Hallelujah. uNkulunkulu nje ubefuna ukukukhombisa ukuthi mina nguNkulunkulu ngisakhuluma futhi nabantu bami wena ngiyakuthanda ngikwazi ngegama lakho. Uma ngikumemeza iside elilodwa, ngikushaya ngo2 feet, ngimemeza ispirit sakho ngiphinde ngimemeze inyama. Usabele kanye. Uma ngani uthi awuyazi angibekwanga ngisho izandla kuleli bandla. Hallelujah. Hey kodwa manje ngiyamuzwa uNkulunkulu ukuthi uyasebenza empilweni yami. I can feel it in my spirit. Hallelujah. This is the message bafowethu. Ekumele uyigade njengekhala zamantuku. Hallelujah. Message kaNkulunkulu egcwele uthando enenduduzo
enethemba evusa amathemba. Hallelujah. Nalokhu ebese khushukile kade ngikukhulelwe. uNkulunkulu ayithembise kona. Namhlanje kuyabuya. Hallelujah. Hey, Nkosi yami, stay sealed bafowethu always in the Holy Spirit of promise. uNkulunkulu anibophe bafowethu ngebhande lakhe likamoya. uNkulunkulu nomona ngalo. Uyenqaba ukuthi unyawo lenu lishelele. Uyenqaba ukuthi unyawo lethu lishelele. We serve a jealous God. What a mighty God we serve. Amen.